ukuthuthukisa umnotho nobudlelwane phakathi kwamabhizinisi nohulumeni ngezinye zezihloko bezidingidwa emhlanganweni wezomnotho i-World Economic Forum eDavos eSwitzerland. Isifundazwe iGauteng isona kuphela isifundazwe besihambele le ngqungquthela ephela namhlanje. Ukuzwa kabanzi ngokuthamela lo mhlangano kwesifundazwe siwumgogodla wezomnotho kuleli, sixhumana nomhleli wezamabhizinisi eNewsroom Africa ekwethulela izindaba zethu uXolani Mbanjwa. Xolani, siyakwamukela izindaba ezinzethu. Sitshele ngesizathu esenze ukuthi kube iGauteng yokwethamela lo mhlangano kanye nje nezivumelwano eziphumile kulo mhlangano. Ngiyakubingelela Thabile, namhlanje kuyabanda lapha, angazi nokuthi ngigqoke izingubo ezingakanani, kodwa lokho akubalekile. Into ebalekile ukuthi isifundazwe saseGauteng sibe ingxenye yabo ngqongqoshe yakade bebe khona lapha ithimba laseNingizimu Afrika elifaka ke osomabhizinisi nobaholi bakahulumeni abaphuma ezifundazweni ezihlukene kanti neminyango ehlukene. Okubalekile ukuthi iNingizimu Afrika njengoba ihola i-G20 okuyisigungu esikhulu emhlabeni kumele ihlangane namanye amazwe ukuze badingide izinkinga ezikhona nokuthi izinxazululo zakhona zizoba kuphi, amasu akhona azoba kuphi, nokuthi ke konke lokhu kufanele ukuthi kuholele ekutheni kuzoba nentuthuko kwezomnotho nemisebenzi nokuthi labo abantulayo bakwazi ukuthola usizo. Isifundazwe saseGauteng esikade siholwa ungqongqoshe wezezimali nokuthuthukiswa komnotho kwesifundazweni saseGauteng uLebogang Mayile isona sodwa ekade sikhona lapha simele isifundazwe sakhona. Lapho besithi khona isifundazwe sikhulu kakhulu, siyazi ukuthi sinabantu abaningi abawu-14 miliyoni, lezo izigidigidi zabantu abadinga imisebenzi nentuthuko. Yingakho bebe lapha nje ukuze bazothola usizo, ukuze bazokwazi ukuthi babe nokushicelelwa kwezinto nezivumelwano eziphezulu, ukuze uma sekufika isikhathi lapho iNingizimu Afrika ikulungele ukuthi yamukele ukutshalwa kwezimali, ibe isikwazi ukuthi ithuthukise, isebenzisane nalabo bamazwe ngabazwe. Sike sahlangana ke naye sambuza ukuthi kungani eze lapha eDavos eSwitzerland kulo mhlangano omkhulu kangaka, kanti kungiyosodwa isifundazwe esikhona esiphuma eNingizimu Afrika. Nakho akubikile kwinkulumo yethu naye. Sinabantu abaningi abaza eGauteng every year. Labantu balingana no about 230,000. Uma bafika bafuna amathuba wemisebenzi, bafuna ukuthola intuthuko, kuba nzima ukuthi siwuhulumeni singakhona ukuthi silethe intuthuko uma singatholi abantu abanemali, osomabhizinisi abangasiza abaphuma kwamanye amazwe. Mbanjwa, ngabe yikuphi-ke iNingizimu Afrika ethi ikuhlomule kakhulu-ke ngokuhambela le ngqungquthela? Kuningi iNingizimu Afrika ekuhlomile ukuhambeleni le ngqungquthela esiyihambele iminyaka eminingi edlule. Okokuqala ukuthi yazise labo abatshala izimali nabaholi bamazwe ngamazwe abafana noVolodymyr Zelensky wase-Ukraine, nayo akade ekhona yize kunempi ezweni lakhe, ukuthi bayesekwa kodwa impi kumele iyekwe ngoba impi ephakathi kwabo neRussia ayinhle for amazwe wonke, umhlaba wonke jikelele, ikakhulukazi amazwe asantulayo alindele olukhulu emazweni athuthukile. Okunye-ke ukuthi siyakwazi njengeNingizimu Afrika ukuthi siyitshele abanye abaholi ukuthi ukuhamba kukagesi okuphecelezi okubizwa nge-load shedding sesikwazile ukuthi sikulungise ezinsukwini ezingamakhulu amathathu edlule. Asiyitholi i-load shedding njengoba sazi. So kuningi nje esikutshele bona ukuthi iNingizimu Afrika ikulungele futhi ikumele ukuthi abantu abalindele ukuthi bazotshala izimali eNingizimu Afrika sibalindele, kanti futhi sizobamukela ngezandla ezimhlophe. Baningi abantu abantula imisebenzi, kuningi esingabenzela kona. Okubalekile ukuthi iNingizimu Afrika ikhona lapha, yize le ngqungquthela isiphothulwa namhlanje.
namhlanje iphothulwa ngezinga eliphezulu lapho umongameli wezwe uCyril Ramaphosa uhole ithimba eliphezulu kakhulu ukuze awuhlabe umkhosi ube into ebalekile uma kukhulunywa ngokuthuthuka kwamazwe ngamazwe. Sibonge kakhulu ke leyo bengiuXolani Mbanjwa umhleli wezindaba zamabhizinisi eNewsroom Africa ekuthulela izindaba zethu esibikela bukhoma eseDavos eSwitzerland.